Kwenzakalani manje? Engayazi. Yini manje ma? Kwenze njani? Iyaphonga. Hayibo, Njalo inkomo. undodana wakho ubongiswa kwenkomo. Hey. Hey khona yini engiyibonayo? Ngiyakhuza amakhehla amadala ngiyakhuza inhlundla ezinkulu. Hey khona nasi ngiyibona ilandelana iphuma kodwa ngiyibona ukuthi iphelelaphi. Yebo ndodane, inkomo. Ayinela alukho. Awawuna izwane. Unesiqinisekiso salokho. Ikhala uyabona thina siyathakatha thina. Ndodana hlala phansi. Hlala phansi. Kunocingo olungenayo la. Imihlola yini? Kulibamba phela. Sike sakubuza ngodaba lwenkomo. Wathi wena awunalwazi. uMakhosi ke uke wasinika umyalelo. Wathi ke asibuye nawe. Lezi inkomo engalobola ngazo wazi Ntshabe ubani umnikazi wazo ngifuna ukukhuluma naye kubi mfowethu Inkomo mandlovu awizanga Ukhuluma ngani uMakhosi? Khuluma ndodana. Yebo baba Mvelase kushuthi Mvelase kwani? Uloku ngikhundaze na Mvelase kwani? Engabe uyasho ukuthi inkomo lokula ngaze khweni lakho wawuyithathephi? Oh, shwele ndikezokulunga. Then as a committee suicide